ngisho ukuthi siwumndeni wakwaDlamini silahlekelwe kakhulu undodana kumina uwundodana uSicebo wakwaDlamini. Singalahlekelwe sodwa, silahlekelwe nje siyisizwe sonke sase-South Africa. Mhlampe angisho nje ukuthi angazi ngizokubeka kanjani, kodwa uma sibona kuqhamuka yonke iminyango nangaphansi komnyango kaNgqongqoshe ofikile namhlanje, mhlampe ngizothi sidlulisa ukubonga, singabongi ukufa kodwa sibonga nje ukuthi naye eze azosikhalisa. Ngicabanga ukuthi sonke siyayidinga induduzo, ingadingwa yithina siwumndeni wakwaDlamini kodwa nje sonke e-South Africa silahlekelwe kakhulu. So siwumndeni wakwaDlamini Nkosi yami, sidlulisa nje ukubonga, asibongi ukufa kodwa sibonga nje isandla naye akasifakile ngaphansi komndeni wakwaDlamini. Thina ngokwethu uSicebi bokowethu kodwa iNkosi yamaGcokama sekuyesizwe sonke. So nje sidlulisa ukubonga ngaphansi kwe-ofisi likaNgqongqoshe. Siyabonga kakhulu.